SA Mzansi, hayi bafowethu, ngeke bafowethu ngithule into enje bafowethu. Hayi ngisathi ngiyalalela bafowethu nami ngigcina sengiyadideka bafowethu. Ikhiphile insizwa. Ikhiphile insizwa ngapha nangapha bafowethu kushiya kodwa bafowethu. Hayi umculo usukhuphuke kakhulu. Into engayisho kuwena mthanda umculo kaMaskandi. Yabona uma ufuna ingoma ejulele ngokwepeni, wahlala phansi zacutshungulwa kahle. Ingoma oyizwayo ukuthi umuntu benesikhathi eyenza bengadatazeli. Nayi inkunzi Thandazani. Engaqali futhi nakulama album akhe adlulile washaya njengoba eshayile le bafowethu. Ayi akuyabhala la bafowethu. Uma kunomculi wangakini noma umculi ohlangana naye ethi uyena obhalayo njengamanje noma uneskill sokubhala ingoma njengamanje, ukwazi lo ukuthi uyifunela udumo noma nje uyazazisa for nothing. Nansi inkunzi esashaya ipeni njengamanje. Abanye bethu bayakwazi futhi lokho, abanye bethu bakufazi la emculweni. Nayi inkunzi esashaya ipeni njengamanje. Donsa ingoma lapha nethi amathuna angaka. So donsa enye ethi qina mfowethu. Shambe nkosiyami. Hayi ngeke yacula lenkunzi. Yacula lenkunzi bafowethu. Kuzoba khona enye aka-feature khona umjikelo khona. Siyamazi umjikelo othi yimi inkunzi, ivumeni inkunzi. Hayi mvumeni noThandazani bafowethu, ngiyanitshela bafowethu. Hayi okuyinika isikhathi ulalele lezi ngoma njengishoyo suka hayi uzozwa ukuthi akudlalwa ke la. Kwazoba khona enye futhi aka-feature khona i-Legends ushwi engiyakutshela wena nithi ngeke kuhlale kunje. Ingoma le ebuyisa ithemba le. Into engakutshela yona noma ngi-advise kuyona ukuthi ufuna ukuzizwa kahle ingoma zakhe oyidlalela phansi, ungalokho ukutatazela ngathi usithumba. Uhlale phansi donsa iziphuzo zakho uyibeka la, udla inyama uma ukuthi usinyama. Uhlale phansi uyilalele kahle ingoma zakhe ngoba futhi ungagcina usukhala uma unenyembezi eseduze. Ilokho bengithi angikusho ukuthi hayi bafowethu umfana ophethe inhlabathi ozayichithe ngempela ke lo nyaka manje. Suka Mr. Paya. Hayi mafika zolo bafowethu. Ayishayile ingoma bafowethu kuloko kakhulukazi lezi zomsizwe ezu2. Khona lethu usigade ngani bafowethu, kuzoba khona enye ethi nginsizwa mina. Hayi man amademede. Hayi mawuthi awumvume. Uma ukuthi awumvumi namanje hayi ngosho ukuthi awuvela umzonda. Ovela umzonda esafika emculweni mfethu. Hayi khuphule kakhulu bafowethu. Yoloko ngisho njalo ngithi umfana ophethe inhlabathi ozayichithe. Yabo ozayichithe ngempela inhlabathi avela khohlwe. Yabo la emculweni manje la indimeni abaculi bakhuphule kakhulu bafowethu, bakhuphule kakhulu izinga ngoba manje futhi ngicabanga ukuthi nayo lento yenhlabathi ibanyinyanyisile. Yabo ibanyinyanyisile ukuthi manje lokhu kuthiwa kuthela inhlabathi. Yabo manje umculi nomculi ngisho emdala ushayisa komuntu ofika izolo emculweni ngoba wenzani? Futhi nje akafuni indaba zalokhu manje ethelwa machaphazela enhlabathi ini. Kodwa nje bafowethu uma ufika izolo hayi ethi nginsizwa mina. Usigade ngani? Hayi khohlwa. Hambe ulala ziningi bafethu ingoma ikhishiwe bafethu iningi ingoma. Nami ngixephela ngithanda khona nawe futhi ungahamba uxephela uthanda khona bafethu. Lokho nje ngikushoyo. Asibapheni support bafethu. Hayi bakhuphukile ababhemu. Nayi inkunzi kwezinye inkunzi ngeke simshiye ngaphandle bafethu umjabulisi. Into eshaya ngoshunwayo ohlukile bafethu. Bathi bayibeka amabala ipheli manje lokho ibuye njalo bafethu unyaka nonyaka. Ayacindezela inkunzi bafana. Hayi. Khona lesi niyakoloza. Ikhohlwa ngempela la, khohlwa ngempela. Yabona ngihlezi ngisho uma uthi umuntu ngempela othanda umusic noma umculo, ulalela umculo, ulalela imessage. Ungamqhathanisa umuntu nomunye. Buka igalelo lakhe. Inkunzi abayibeka amabala le uthi lokho ibuyile unyaka nonyaka ikhathali. Hayi yabona ingoma yakhe ethi niyakoloza. Seniyakoloza. My. Lekuthiwa ibhili ka so excel kakhulu ke lapho. So eseflow nje lapha emagagasini. Inkunzi yaphansi le kwamasho esinqawunqaweni. Hayi khohlwana. Ngiyasho futhi ngiyaphindela ngithi umfana ophethe inhlabathi kule nyanga leka August uyoza buyele naye emuva. Mfana yoza makuthi ubeyilande ngetruck uhamba uyichitha. Bakudiniwe abaculi manje, banyanyile abaculi manje, bakhathela abaculi lokubethuka abalandeli. Hayi bafowethu ngoba nabo balenzile iqiniso, nathi asibenzele bafethu iqiniso. Asibenzele iqiniso. Kuzoba khona enye ingoma yakhe lapha nethi Siponono ufeature ubani uTencane. We my. Umuthoja suka nayi inkunzi esasencane safika bafethu. Jikijiki. Hayi. Yabona ke lo mfana uzoba inkunzi. Ngitshela namhlanje nje fika ukuthi uzoba inkunzi lo mfana. Azobona ngani?
yabona uma ihlabelele uyeza ukuthi uhlaba into evuthiwe futhi akanalo uvalo. Abanye besafika la endimeni kaMaskandi noma nje emculweni wonkana, umuntu uma ibhene mic uba novalo, umuzi ukuthi noma ehlabelela ebe novalo, mase ngokuya akhule. Uyabona lo cabanga-ke ukuthi emva ka 2 years uzobe njani, njengoba ekwazi ukuba nesibindi njengamanje sokubhekana nemike, ashaya into evuthiwe kanje emncane efike emculweni bafowethu. Hayi ngoba ngisho bafowethu ukuthi yabona kule nyanga bafowethu lo hayi le nyanga le August, hayi khohlwani bafana bakithi hayi futhi nje vele wagxekwa kufiwe uma ukuthi usazogxeka labaculi laba engibafakile abafowethu noma ingoma zabo, futhi vele wadlula kudala vele ka into vele isalungiseka. Into njengayisho mina SA noma ngithi Mzansi noma ngithi South Africa, bafowethu asibapheni bafethu isupport, basebenzile asiyeuhlezi sifaka inhlabathi kuphela, asibapheni amandla ngempela ukuze nangokuzayo bazi ukuthi kubaluleke kangakanani ukuthi usebenzisise uma ungena estudio. Yabo bafethu, ngiphinde futhi ingane zakwethu ngicele nginxenxe ukuthi bafowethu ingangilahli bafethu, ngicela sibambisane sikhulise i-channel bafethu sindawonye sibe ifamily ingane zakwethu. Ama-comment mavumelekile noma ngithi avulelekile wonke umuntu ukuthi yena ubona kanjani, njengoba kade ngikhuluma njengoba nje kade ngikhuluma ngabaculi abakhiphile, ngasho ukuthi ingoma zabe ngizwa iziphi. Nawe unayo i-right, uvumelekile ukuthi ungabe kwakho umbono ukuthi nansi onoyizwayo kusibanibani, nansi onoyizwayo kusibanibani, noma uveze omunye umculi la engamfakanga. Baningi abaculi abakhiphile bafethu, nami ngibaqede baningi kakhulu bafethu. Wonami bengithi nje ngi-highlight bafethu, esengithe nami ngayinika isikhathi ngabalalela. Hayi umshubo wodwa bafethu, support wodwa bafethu, asibonge kakhulu.